Uyabona kunalesigaba mawumshela la ezokubuza khona ukuthi unaye yini umuntu othandana naye. Yabo le mibuzo enjalo yabantu besifazane ifuna umphendule ngendlela yakho. Angithi wena indoda ungamni ngoba kunemibuzo abayibuza kunempendulo abazifuna becuphe ngento ethile ukuthi methi ufeyili wakho ulele lapho ufuneka ke uhlakaniphe. Yabona umuntu wesifazane mekubuza ukuthi umshela ungaka uyihenevu lwentshebe njengathi nje akubuza ukuthi unayini umuntu othandana naye, obvious indoda engaka, indoda engaka ehleli nje yabo. Wena impendulo ungamnikeza yona ukuthi yabo i-age engikuyo nesigaba engikuso akungifanele ukuthi kungathiwa akukho la ngiphulaza khona, kodwa uma ucalculate ivolume yendlela engikuthanda ngayo izokutshena something, even if kungathiwa kukhona umuntu engithandana naye. Yabona we umnika impendulo okufuneka bale nawe uthi funa bale. It's an no, it's not a yes or no answer. She must calculate. Uzobuya athi ngibuze uthi hayi sikhuluma kanjalo la ekhaya, awungitsheni ukuthi ngikuphendulile umbuzo wakho, ngiwuphendulile. Aqala bona ukuthi ya inkunzi le. You don't let them drive you ukuthi ngoba khona into oyifuna kuyena usezothi ashiye le wuwo uyale ngoba ucanti nizaqhamukela kule mpendulo. Hayi phela akuzuba kanjalo la, impela umnikazi wedili awuzu, hayi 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 akuzuba kanjalo. Awu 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 ayikho bo dadewethu insizwe engaka. Uvele uyigeneralize umkhipha umqede. Ayikho nje insizwe engaka njengoba nami ngingakubuzi nje ngandoda nasoka, ingoba akekho umuntu ongaka ekuthiwa kanaliso ngaphandle ngabe nixabene noma usamzwisisi kahle. Futhi ke angihlangene naleyo nto wena ukuthi unendoda noma unayo, ngizocela uthando kuwe nokuthi wena ungakuphi nje ububuza lo mbuzo nje ungibuza njengomuntu osengithanda ufuna ukubona ukuthi singathandana yini. So wenzani nje, wenzani njengoba ume ngaphesheya nje usungiphenya usangaphe ungakuphi usangaphesheya noma sowunganeno sowushanela amabala endaweni yakho. Ngoba phela ngitshena ukuthi ungakuphi bese ngizokuphendula njengomuntu yabona. Ungangibhayizisi ngamabomu kanti uyazi ukuthi ugodleni la obowudunguzela naye wena. Woza nento makhona into osoyiphethe, woza nayo, woza woza, ngilinde wena vele mina. Hayi ningavumi, hayi hayi ningavumi, angifuni mama mfana bayimthothongo abafana uthithizayo. Hayibo hayi.